Abalungu ePhalamende azobhunga ngokucetshiswa ngokwezomthetho kwelakuleli odabeni lencwadi egunyaza ukuboshwa kamengameli waseRussia uVladimir Putin. Inkantolo ezamacala obugebengu emhlabeni jikelele i-International Criminal Court ifuna kuboshwe uPutin maqondana neinsolo ehlobene namacala ezempi kwelase-Ukraine. uPutin uzovakashela eNingizimu Afrika kulonyaka. Ngonyaka u-2015 iNingizimu Afrika yabhekana nenselelo maqondana nencwadi eyabe igunyazwe yi-ICC eyayifuna ukuthi kuboshwe wayengumengameli waseSudan uOmar al-Bashir owayehambele kuleli ezokwethamela umhlangano we-African Union. uBashir wayefunwa inkantolo yomhlaba yamacala obugebengu ngempi eyaqeda abantu eDarfur. iNingizimu Afrika njengelungu lamazwe azibophezele ngaphansi kweRome Statute nokuyiyona yasungula inkantolo yomhlaba yamacala kwakufanele imbophe uOmar al-Bashir nokuyinto eyashawa indiva. Ngesikhathi inkantolo ephakeme eNorth Gauteng ikhipha isinqumo sokuthi uhulumeni wakuleli kwakufanele abambisane ne-ICC odabeni lukaBashir wabe ngasabonwa kuleli. Uhulumeni waphosela inselelo yesinqumo senkantolo nokho lamchitha icala. International agreements bind the republic, especially those that have been ratified. They are obviously bound to comply with domestic legislation and obviously the Implementation Act. Engqungqutheleni ye-ANC ngonyaka u-2017 iqembu elibusayo laphakamisa ukuthi uhulumeni kuzofanele athathe isinqumo sokuthi iNingizimu Afrika ihoxe njengelungu lenkantolo yomhlaba nongazange kwehle kahle kumshushiswa lenkantolo yomhlaba. Inkulu ingcindezi ebhekene neNingizimu Afrika njengoba ivele isiyithumele incwadi yesimemo kumengameli waseRussia ukuthi abe ingxenye yomhlangano weBRICS ozobanjwa ePitoli ngasekupheleni konyaka. The questions that are being raised in respect of unevenness and double standard pointed at ICC are old questions and are questions the ICC has never been able to respond to. ElaseRussia lexwayisa ngokuthi ukuboshwa kukaPutin kuyochaza ukuphaka impi. Izwe iRussia alikho emazweni angamalungu enkantolo yomhlaba.